Shabang angaqale hlalani phasi nisabingelele. Ongo sitches I problem yasizofika ngewundlu kodwa lelundlu because beliphuma endlini kampriest ongulevi uElizabeth ongumpriest ongulevi engumzala yazaleyo elithi iBhayibheli bengabathola abantwana kwathi uzokhulelwa waba usumhlolo kukhulelwa intombi nenyumba awuzwanga yokuzasa waba usumhlolo intandani yo Olympic House intandani yophila namakhosi umuntu ongayilutho never told in this place kube nguye onamathenda ake nithi amen mandiswa hallelujah. So says abantu. Amen. Sobanjwe legend manje. God is in that. Amen. No problem. Lesibaya zalelwa kuso uJesu. Lesibaya. Lalela. Mina ngisho isibaya. Sathengwa uDavide. Kulo baba oware indodana yakhe eyarepa. Aningizwa. Thank you, Jesus. Mina bhoti ngizokhuluma bese ngiyaqalekisa ukhulume wedwa impilo yakho yonke. Not in this hour. I think ungange first born yami respect nemfana. I don't want us ukuthi size sifike kuthini. Nabanye bazokubekezelela mina ngingikubekezelela. No problem. Lesibaya sathengwa uDavide. Thank you, Jesus. Nakhona with an instruction kaNkulunkulu. Wathi uzama kumnika mahana leso sibaya leso bathi nabathunjwa baye eBhabhiloni yima khona la ngiyakhona ngifuna uye Good Friday usharp wena khathele lento yakhe yokudlala isonto wena ukumdala kangakanani mara udlala isonto. Oh Bishop, come on. Lesibaya saphenduka because kwakuyindawo la kwabhulwa khona ukolweni. Uthi nase ubhuliwe bese uyahlukaniswa
Hawu kanti awumzwanga yini? Ya John chapter 6. Mina ngisinkwa sophila. Odlamini. Angikwazi udlala. Ngiyabona ukhwevile kodwa angikwazi udlala. Kodwa yena odla yena. Wena angikwazi udlala. Usikhumaqhumisa usidlulise sonke. Asikwazi udlala. Thank you, Jesus. Ya. Kwasekufuneka asibuyele emuva kancane. Okay. Sekufanele azalwe. Ya. Jesus. Thank you, Jesus. Ya. Ene lo Jesu uzozalwa. Ya. Ungakhohlwa. Ngithe kuwe uElizabeth bekangu umzala kabani? KaMaria. uElizabeth bekangumlevi noZakaria bekangumlevi. Ya. uJesu akaphuma endlini kaJuda. Hey, Bishop. Yeah. Ifihlo lena. Bishop. uJesu ya uphuma endlini kaLevi. Ya. Indlu kaLevi okungiyo enelungelo lokuyongena e-altare. Okay. Hayi uJuda. Hamba Julian selisithombe sakhe seJuda selifaka inapukeni. Hayi leyo nto leyo. Amandla okuphila kwethu akumoya oyingcwele onguKristu. Yingakho thina sisiwa maJesu kodwa singamaKristu. Ngoba it was not about the color. But it was about something inside. The blood. The blood. Oh, Kuluku. Imake ngikudakele ngikuqede la. uMaria yedwa wayinezitifiketi ezi2 ezingaqabani. Wayefika hamba miyango lesigaba ngabogogo kohlola ingane suthi idlala kahle. Hansai. Siko lengane lapha baba. Khona le nto babeya sikhama orange ayikuziswa labantu. Miyango lesigaba eclinic. Sekuyonke malanga mara nikhonza once phela lesi prophet. Bishop, because uma senkonzweni sokubusa abantwana zonke ikhulele sekumele ziye wonke malanga. Uma abakusena malanga uya sekumele sonke siye every day. Wajeshana muda. Ya Kuluku. Jesu sisi. Baba. Ebeya ke uMaria ayocheck umntwana. Bafike bamnika certificate sokuthi umntwana ukhula kahle.
asuku umswazi le